Ngiyacela ke bathandwa ukuthi sivule ku 1 Peter chapter 3. Namhlanje stadisha uverse 1 kuya ku 7. 1 Peter chapter 3. Cela ke siqale ngokuyifunda le section bese siyayi-introduce siyitadishe. Kanjalo bafazi thobelani amadoda enu ukuze kuthi uma kukhona amadoda angalilaleli izwi azuzeke ngenxa yokuyiphatha kahle kwabafazi bawo ngaphandle kwezwi. Kepha ngokubona inkambo yenu emsulwa esekwesabeni, ukuhloba kwenu makungabi ngokangaphandle, okokwaluka inwele, okufaka igolide noma okugqoka ingubo ezikhangayo. Kepha makube ngumuntu osekusithekeni enhlizweni, ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene, onokuthula, okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Ngokuba babekade beyihlobisa kanjalo abesifazana abakholwayo labo abamethemba uNkulunkulu, futhi bewathobela amadoda abo. NjengoSara owamlalela uAbraham embiza ngokuthi inkosi. Nina ke ningabantwana bakhe uma nje nenza okuhle ningesabulutho okwesabisayo. Kanjalo nani madoda, hlalani nabafazi benu niqonde ukuthi owesifazane unjengesitsha esibuthakathaka, nibanike inhlonipho, lokhu beyindlalifa zomusa wokuphila kanye nani, ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. uPetru ubhalela ibandla elibhekene neyinhlupheko. Uzama ukulifundisa ukuthi abazalwane abayiphathe kanjani ngesikhathi besekuhlukunyezweni, behlukunyezwa abantu abangakholwa. Uqale watshela nje yonke into yomzalwane ukuthi ayimthobele uhulumeni, okwakuyena owayevumela ukuhlukunyezwa kwabazalwane ukuthi kwenzeke, futhi kwezinye izikhathi kuqhutshwa uyena uhulumeni. Bese watshela igqila okwakuyizona ezaziphansi kunabo bonke abanye abantu, ezazi-exposed ekuhlukumezekeni kakhulu kunabanye uma zayinomaster ababengakholwa. Uyayitshela ukuthi nazo ayibathobele omaster bazo. Isizathu sokuthi ithobe ukuthi zethembe uNkulunkulu okwaziyo ukuyivikela noma ziyithoba zona phansi kwabantu abamelene nazo, futhi ozokwazi ukuyinikeza umvuzo ngokuthobeka kwazo zibe ihlukunyezwa abantu. Abanye aba-vulnerable abasengozini enkulu kunabanye abazalwane after igqila, amakhosikazi ayegane amadoda angakholwa. Ngoba amadoda ayinamalungelo onke phezu kwamakhosikazi awo. Uma indoda yakho yayingakholwa, wawusengozini yokuthi ikuhlukumeze ngenxa lokhu ukukholwa manje osuthi wena usuyakwenza. Umuntu wesifazane wayelindele ukuthi amlandele umyeni wakhe amaRoma ayekhonza izithixo ezihlukahlukene. Uma umyeni wakho wayenezithixo ayenazo ezayikhonzwa la uganele khona, wawulindele ukuthi umlandele lapho. Ukungamlandeli kwakho kuveza ukudelela kuyena, kuyamhlaza emndenini wakubo, kuyamhlaza emphakathini. Ngakho ayemaningi amathuba ukuthi aresponde ngendluzula, abe harsh kumuntu wesifazane oganile kodwa osethu sewumzalwane manje. Leyo nto yayiletha temptation komama abasindisiwe ukuthi bavuke umbhejazana ke nabo. Mabezohlukunyezwa abazukuyimela leyo nto, bazolwa, balwela amalungelo abo. uPetru unale yangqondo yokuthi abazalwane bamele ukuveza ubuhle bukaNkulunkulu phambi kwabantu abangakholwa. Ngakho uyabayala ukuthi kufanele bakwenze kanjani lokho omama abakholwayo uma begane amadoda angakholwa. Le section esifunda kuyona namhlanje. Kuningi ke labazalwane okungaba usizo
kithina sonke, especially laba abaganile vele, noma ngabe kuthiwa indoda yakhe iyakholwa, kuningi esingakufunda la ekutheni kufanele senze njani emshadweni yethu. Kodwa futhi nongaganile, mhlawumbe usanethemba lokugana in the future, iyakuprepare le section le ukuthi zilungiselele ukuba umuntu wesifazane onjani mhla usushadile, uNkulunkulu ufuna urelate kanjani nomyeni wakho. Nalo ongashadile kodwa futhi ongenanhloso ukuthi angake aphinda gane, kuhle ukuzazi lezi zinto khona uzobalekelela laba abakulandela ngemumva bona abasanethemba lokugana, khona nezinye izinto la applicable nje kuona wonke umuntu wesifazane, whether uzogana noma akazukugana, ngokwendlela nje uNkulunkulu afuna abantu besifazane babe yiyona. Zikhona ke neziyalo kuverse 7 for amadoda ukuthi uNkulunkulu ufuna sibe njani, especially thina esiganiwe, kodwa futhi namadoda asazoganwa noma angazuganwa angafunda kulezi zinto esiyalwa ngazo la. Now before ngene ekwahlaziyeni amavesi, ngiyazi ukuthi abantu besifazane banesilingo esikhulu ababhekene naso kulezi zinsuku esiphila kuzona zokwa rejecta amavesi afana nalawo. Izwe liba successful ekwenzeni avele njengamavesi abhalwe amadoda futhi achazwa amadoda ngendlela yokwandisa amandla awo acindezela abantu besifazane. Kodwa nina abantu besifazane enikholwayo, enginqenqa ukuthi nikwenze ukudlula ekutheni indoda lefundisayo. Uzama ukuyibonela wena ngokwakho ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu okwangempela. Mina owami umthwalo ukuzama ukungakhulumi imbono yamadoda, ukungakhulumi eyami imbono, kodwa uma ngithembekile umsebenzi wami ukuchaza nje amazwi kaNkulunkulu ngendlela wena ozo-understand. Wena kufanele ube njengomzana waseBriya, hayi Briya yaseThekwini, le Briya yase-Asia Minor. Abathi uPawule efundisa baliphenyisisa izwi likaNkulunkulu ukubona ukuthi kunjalo yini njengoba uPawule efundisa. Mawuthola ukuthi ngempela izwi likaNkulunkulu, kuhle ukumethemba uNkulunkulu kunokuthemba izwe. Indlela kaNkulunkulu noma zizwakala iphambana nezwe, sometimes iphambana nento equbuka naturally enhlizweni yakho, zingcono. Imbono yakho njengomuntu wesifazane nabanye abantu besifazane behlangene ezweni ayinaso isiphethe esihle mayiphambana nembono kaNkulunkulu. Senisho nje njengomzalwane, hayi njengendoda efuna ukuthotshela. Kodwa iqiniso ukuthi kuhle for nina abantu besifazane ukuyi-aligna namazwi kaNkulunkulu, niphambane sometimes nembokodo noma ivela sengathi lwela amalungelo enu. Ngakho ngiyazi ukuthi niyalingeka kulezo zinto, ngiyaniyala-ke ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi bheja ngoNkulunkulu. Izinto iphambana, ocinga lokhu uNkulunkulu akushoyo wakhele phezu kwakho, ukuyeke okufilayo wena, ukuyeke nokushiwa yizwe. Amen. Now nama point awu5 la ukuzama ukuchaza le section le verse 1 kuya ku7. Into yokuqala esoyibona, amakhosikazi akholwayo ayalwa ukuthi awathobele amadoda awo, whether ayakholwa noma wakholwa yini lawo madoda. Okwesibili, uma benamadoda angakholwa, uPetru ufuna bawathobele ngethemba lokuthi uNkulunkulu uzosebenzisa ukuthoba kwabantu besifazane nokuyiphatha nje kwabo ukuze awasindise lamadoda angakholwa. Okwesithathu, amakhosikazi kumele anganaki ama-opinions abanye abantu abangesiyo amadoda abo, okuholela ekutheni indlela obuya ngayo ngaphandle ibe yigugu, ibaleke kwedlula izinto zonke. Ngizokukhombisa ngiyibona leyo nto.
Number 4, kodwa abantu besifazane abakholwayo kumele ba-imitate labo mama bakudala njengoSara abanaka kakhulu ingaphakathi okwabasiza ukuthi bakwazi ukwathobela amadoda abo. Bese ke kokugcina amadoda akholwayo kumele abazise amakhosikazi awo azi ukuthi noma ebuthakathaka ngokwenyama nangokwesikhundla emndenini nasemphakathini kodwa bayalingana phambi kaNkulunkulu futhi uNkulunkulu umvikeli wawo amakhosikazi. Amen. Asibone okokuqala amakhosikazi akholwayo amele ukwathobela amadoda awo whether yakholwa noma wakholwa. Verse 1, kanjalo. Umethi kanjalo uthi kanjani? Njengalokhu kade ngiyala igqila ukuthi ayithobele abaninizo zethembe ukunakekelwa uNkulunkulu kanjalo nabafazi. Njengalokhu bengiyala abazalwane bonke ukuthi abawuthobele uhulumeni bethembe ukunakekelwa uNkulunkulu kanjalo nabafazi. Ngamanye amazwi lento yokuthoba akuyona nje into yabantu besifazane kuphela abaganile, into yabazalwane abaqashiwe abanabantu ababasupervisayo esingakufanisa nale yanto yeyigqila phansi komaster bazo, yinto yabazalwane bonke abaphila ngaphansi kwamandla kahulumeni. Sonke siyathoba at one point or another. Kanjalo bafazi thobelani amadoda enu. Ngifuna uqala ukugcizelela le ndawo ethi enu, your own husbands. Lento yokuthoba kubantu besifazane ayithi umuntu wesifazane akathobele wonke amadoda. IkwaZulu la kubuye kushiwo khona kanjalo. La uNkulunkulu uyala nje ukuthi abantu besifazane abaganile abathobele amadoda abo. Umyalo nakuthina lo madoda. Awuzukuhamba ufuna ukuthotshelwa amakhosikazi abanye abantu. Cha, iBhayibheli alisho njalo. Nawe umuntu wesifazane uyalwa nje uthobele yakhe indoda. Awudingi ukuhamba utshelwa amanye amadoda yonke indawo ukuthi wenzeni ungenzini, kodwa lo wakho mthobele. Uma ethi futhi enu amadoda, your own, ubuyisela umqondo ukuthi uyikhethele phela nawe le ndoda eyakho, wena owagana. Ukhona lo mqondo mbijana, ngakho thobela eyakho indoda. Ayikho unreasonable lento eshiwoyo ngoba indoda yakho le oyikhethele yona. Leli gama lokuthoba noma abantu bezama ukulifaka iconfusion, aliconfuse na kancane. Lilona lela gama ebelisetshenziswa kuyigqila ukuthi ayithobele abanikazi bazo. Ilona lela gama elisetshenziswe kubazalwane ukuthi awuthobele uhulumeni. Lichaza nje ukurenka below omunye umuntu, umbone njengomuntu okuphethe, njengesosha embuthweni. Kunokapteni, uyena ongiphethe ukapteni ngaphansi kwakhe. Into ayishoyo ngizoyenza ngoba ukapteni wami. Ngakho lichaza ukuthi abantu besifazane abakholwayo abawalalela amadoda. Ukhuluma kanjalo lapha ngenzansi mayise esenza isibonelo ngoSara owamlalela uAbraham. Lapha ku verse 6. Uyazi ukulalela kusho ukuthini? To obey. Ile legama elisetshenziswa makuthiwa izingane ayilalele abazali bazo. Ibandla alimlalele uNkulunkulu. Njengalokhu ibandla limthobela uKristu kanjalo abafazi bamele ukuthobela amadoda awo. Chaza ukuthi umuntu wesifazane akabe obedient kumuntu amganile. Akamlalele, abe willing ukurenka ngaphansi kwakhe ma ekhomba indlela amlandele, amlalele sengathi abantwana belalela abazali. Ake nithi ngichaza iBhayibheli, ngiyathemba awuzukubona sengathi khona engikufakayo kwami la. Ngichazela nje amagama njoba ebhaliwe. Kodwa at this point ngiyafuna ukuchaza ukuthi ukuthobela umyeni yini okungayichazi. Ngiyathemba uyangizwa ukuthi ngithi kuchazana. Kodwa khona izinto ukuthobela umyeni okungazisho. For example,
Sengishilo okokuqala ukuthi akuchazi ukuthobela wonke amadoda. Okwesibili, akuchazi ukuthi wenza noma yini umyeni wakhe ayishoyo noma iphambana nentando kaNkuluNkulu, ngoba la sikhuluma ngomama ogane indoda engakholwa, akayilandelanga ekungakholweni kwayo. Futhi uPetru akasho ukuthi yeyi wena mama wenzani ulandela uJesu indoda yakhe ikhonza izithixo ilandele. Cha, ukuthobela indoda akuchazi ukwenza nanoma yini eyifunayo even if iphambana nentando kaNkuluNkulu. Ukuthobela indoda akuchazi ukungacabangi ngeyakhe ingqondo nokuthi uhlezi uvumelana nayo ngazo zonke izikhathi, ngoba lo mama akavumelani nomyeni wakhe. Ulizwile ivangeli, mhlambe balizwile bobabili, and siyazi ukuthi indoda ilizwile njengoba kuthiwa amadoda angalilaleli izwi. Indoda yacabanga ngengqondo yayo yathi ayikho lento le, mina ngizokuyilandela lento. Umama wacabanga naye ngeyakhe ingqondo, akacatshangelwanga ubaba, wacabanga ngeyakhe ingqondo, wenza esakhe isinqumo, wathi mina ngiyayilandela lento eshunyayelwayo. Ngakho ukuthobela umyeni akuchazi ukuthi ingqondo yakho uyishiya lapha e-altare owenza ifungo khona, ushiye esigcawini ingqondo. Cha, umuntu wesifazane osindisiwe uyisebenzisa yonke ingqondo yakhe emshadweni wakhe, uyayicabangela, ayijaji izinto, abuka izinto, azenzele izinqumo. Ukuthoba akuchazi ukuthi imbono ihlezi ifana, akwenzeki uthi hayi baba angiboni kanjalo. Amen. Ukuthoba futhi akuchazi ukuthi umuntu wesifazane akazama ukumshintsha umyeni wakhe, ngoba lo mama kuthiwa akayiphathe kahle ngenhloso yokuyizuza indoda. Unenhloso yokuthi indoda ishintshe iyeke kuba umuntu ongakholwa ibe umuntu okholwayo. Ngakho ukumthobela umyeni akuchazi ukuthi awuzama ukushintsha lutho-ke manje kule ndoda le oyiganile. Amen. Okugcina akuchazi ukuthi umuntu wesifazane oganile udependa kumyeni wakhe for izinto zakhe zokomoya. Le ndoda mayingahambi kahle phambi kaNkuluNkulu maye kimi umuntu wesifazane, no. Ayikholwa le ndoda ifile eyintweni kamoya, lo mama kuthiwa kaphile yena, ngoba isosi yokuphila kwakhe njengomuntu okholwayo ikuKristu Jesu. Indoda ayikho between unkosikazi noKristu. Unkosikazi okholwayo uya directly kuKristu, ukholwa uyena ngqo, uzwa from yena ngqo, uthola amandla from yena ngqo, awamidiyethwa umyeni wakhe. Umuntu wesifazane okholwayo ulindele ukuthi ayimele ngezakhe inyawo ekukholweni kwakhe noma eseganile. Ake ngizwe amen wesoprano. Yes. Abathi abantu besifazane abaganile nginje ile ndoda le ayingiholi. Lo mama uzothini ngaye? Ngoba phela ayikholwa, ngisho ukukholwa inkunzimalanga le. Kodwa umuntu wesifazane okholwayo, ngakho ukuthoba akuchazi lezo zinto, kodwa kuchaza ukuthi eyintweni la kungaphanjwana khona nentando kaNkuluNkulu, umuntu wesifazane okholwayo akabe segiyeni nje lokuba obedient kumyeni wakhe. Njengalokhu ufuna ingane ifake egiyeni lokuthi abazali bami ngiyabalela ngiyabathobela, nomama okholwayo akayifake egiyeni lokuthi umyeni wami nje ngiyayilandela intando yakhe. Amen. Number 2. Uma indoda ke ingakholwa, umuntu wesifazane okholwayo akayithobela impela ngethemba lokuthi uNkulunkulu uzoyisebenzisa leyo behavior ukuyisindisa indoda. Uyabona igama elendlayo ukuze abantu besifazane bathobela amadoda abo, ukuze nansi inhloso. Ukuze kuthi uma kukhona amadoda angalilaleli izwi, amadoda alizwile ivangeli, ayaligolozela ivangeli, awalikholwa, azuzeke ngenxa yokuyiphatha kahle kwabafazi bawo ngaphandle kwezwi. Ukuzuzekela kuKristu Jesu, lamadoda angase abe abantu abasindisiwe ngenxa yokuyiphatha kahle kwabafazi bawo. Ukhuluma ngokuthoba kwabo, khona nokunye azoku-eda manje ukusupport ukuthoba, kodwa ukuyiphatha kahle iloku umthobela umyeni wakho ngesikhathi umhlonipha. Ekubona lokho kuyamlekelela ukuthi azuzekele kuKristu. uNkulunkulu uyayisebenzisa leyo nto ukuzuza indoda
ukuyiphatha kahle komuntu wesifazane. Ngaphandle kwezwi does not mean ukuthi abantu bayasindiswa bengalizwanga ivangeli. It simply means ulizwile ingakho kuthiwa indoda engalilaleli izwi, kodwa uqhuquzelwa manje ekutheni alikholwe izwi izenzo zakho mama ngaphandle kokumfundekela. Ilokho ila ayakhona ukuthi phila nje impilo engcwele, umbekele isibonelo sokulunga, umgqugquzele ngokumthobela ngaphandle kokuba umuntu okhulumela safuthi ngoba uselizwile vele izwi ukuthi kuphela nje uyaligolozela. Akusho ukuthi awumtshela ivangeli umyeni wakho, kusho nje ukuthi imisebenzi ibalulekile kumuntu wesifazane. Ngiyafuna ukubalula la ukuthi usathana angafaka umqondo ukuthi yabona ayikho inkinga ukugana umuntu ongakholwa. Uyagrobha ma esho njalo. Siyazi ukuthi u1 Corinthians 7 verse 39 unkosikazi uboshelwe endodeni mayisaphila mayishona angagana nombani kodwa kuphela enkosini. Siyazi ukuthi kuganwa enkosini kuphela. I-assumption la ukuthi lo mama usindiswe esevele seganile njengoba abaningi kwakwenzeka kubona. Amen. Verse 2. Uzozuzeka ngaphandle kwezwi kepha ngokubona inkambo yenu emsulwa pure engahlanganisiwe nobubi. Abone nje impilo eyesaba uNkulunkulu, umama olandela imiyalo kaNkulunkulu onga-influencwa imibono emimbi yabanye omama yenkani nokudlubulundela nokuyiphatha. Nangilo mama nje uthobekile njengoba uNkulunkulu eshilo upure enkambweni yakhe. Bona inkambo yenu emsulwa esekwesabeni, ukwesaba ini? Ukwesaba uNkulunkulu number 1 othe thoba, kodwa futhi ukwesaba ukumphoxa nokumoffenda umyeni wakho. Kuhle ukwesaba ukuoffenda uNkulunkulu nokuoffenda abantu, specifically lo muntu osuke ekuphethe kulobo budlelwane osuke ukubona. Umuntu wesifazane akakwesabe nje ukungathokozi komyeni wakhe, akusiyinto embi leyo. Number 3, abantu besifazane abangabi preoccupied kakhulu ngokuthi abanye abantu babona kanjani, abantu abangabaganile, okuholela ekutheni umuntu wesifazane afake more than enough effort ekutheni ubukeka kanjani. Ngiyazi ke le ukuthi ngifaka inkingeni njalo, ngizocasha ngezwi la. Kodwa akukho nami engingakwenza, faka ngiwafundise lamavesi. Uthi ku verse 3, ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle, okokwaluka inwele, okokufaka igolide noma okugqoka ingubo ezikhangayo. Ngicathi lokho kusobala. Indlela oyihlobisa ngayo kule context yokuthobela umyeni wakho nokumwina ngenkambo yakho akungabi nje indaba yangaphandle. As if uthi amadoda awawinwa unkosikazi ogcile ekutheni ubuya kanjani ngaphandle. In fact, uma ufunda kahle icontext, kusengathi ukwenze njalo kuhambisana nokungamthobeli umyeni wakho. Ngizochaza ukuthi ngisho ukuthini la. Labafazi akhuluma ngabo ukuthi babeluka inwele, khumbula belungu lapho. Babefike bayiluka inwele zabo bayiphothe bese athi okufaka igolide bayigoqe izinqwabelane laphezulu bese beyibamba ngenetha egold. Uyamajina nje mangaqhamuka uSera enze njalo singaphenduka sonke. So ke nazi inwele phezulu bese ethi noma okugqoka ingubo ezikhangayo, hayi nje ukugqoka into ejwayelekile kodwa ingubo einenhloso yokukhanga. Kwakulula ukukwenza ngale zikhathi ngoba odayi babebiza, wayeshesha abonakala umuntu wesifazane onenhloso yokukhanga amehlo abantu ngendlela agqoka ngayo. Mhlawumbe igama elingamsummarize kulezi insuku ungathi uglamour. Nizokwazi ngisho ukuthini mangithi uglamour. Uglamour unenhloso mayigqoka. Akagqoki noma kanjani uglamour.
unenhloso ma enza inwele zakhe. Unenhloso mayisebenzisa ijewelry yakhe. Uglema. Inhloso ukukhanga. Ngangena enkingeni Nkosi ngisize. Inhloso ukukhanga. Angizuku-assume ukuthi usuke enenhloso yokukhanga abantu besilisa. Kuyenzeka nalokho. Kodwa sometimes abantu besifazane banenhloso nje yokukhanga ngisho abantu besifazane. Into engiyifundile ngokuhamba kwendlela. Kubalekile kubona ukuthi abanye abantu besifazane bangibona nginjani. Ngikuphi ngokwescale. Maqondana nabanye abantu besifazane. Khona izinto ezigqokwayo ingagqokelwa amadoda. Hayi ngoba ucabanga abantu besilisa. Kodwa uyayijudge uyayikala. Nabanye osisi nje bese edinga ukugqoka ngendlela ethize. Uthi kuPetru la umuntu wesifazane loganile othobela indoda yakhe onenkambo emsulwa esekwesabeni akanaki ngaphandle lakhe bese egqoka ngendlela ekhanga iattention yabantu ngoba unenhloso yokimpressa umyeni wakhe. Umuntu wesifazane osegiyeni lokuthobela indoda yakhe lokwenza okuhle emehlweni endoda ukuze ayizuze indoda ngenkambo yayo ayizuzele enkosini. Akathandi ukwenza izinto ezokwenza umyeni wakhe abone sengathi unendaba kakhulu nabanye abantu. Mhlawumbe unendaba nokukhanga amanye amadoda. Unendaba nokukhanga noma ukuyihlobisa nje for abanye abantu ngoba kaningi uglema oganile akenzele umyeni wakhe. Angazi umkhona amen lapho kodwa kulungile. Mawubona umuntu wesifazane oganile oglamorous isikhathi esiningi akenzeli umyeni wakhe futhi awamaningi amadoda yakhulazi lamadoda lawa akholwayo athanda unkosikazi agqoke ngendlela egabisa yonke indawo abe ubhuti ngiqhwebe. Amadoda nje ajwayelekile athanda umuntu wesifazane oganile ukuthi abe muhle. Hayi ukuthi angabi muhle kodwa uba muhle nje ngendlela siyayisithi ehloniphekile. Ukhona umehluko ekubeni muhle ngokuba glamorous. Ningixolele legama ethi glamorous. Mhlawumbe nginamanye ama definition kodwa ngichaza lento eshiwo la mina. Kukhona umehluko ekubeni muhle ngokweglamour. Iglamour ngiyangizwa ingane zithi ngizoluhle mabekhuluma nawe bathi igqa. Lento leligama ethi igqa ngibona liyangisebenzela mina ngoba noma ngalona igama eliofficial kodwa uyezwa nje gqa. Then kunomehluko nomuntu ogqoke wamuhle ngokuhlonipheka. Ngiyazi ukuthi niyangathi ngichaza ukuthini. Verse 4. Abantu besifazana abakholwayo bangabi njalo kunalokho abalingise abantu besifazane bakudala. Wakwazi advise njalo. Lingisa ogogo. Sebafa ngisho ukufa labantu kuthiwa abalingiswe la. Babephila kudalo oSara unkosikazi kaAbraham. Njobe ebhala uPetru la thousands of years asedlulile uSara wayephila. Uyamuza umuntu ethi lingisa onina khulu. Lisho njalo lelivesi leli. Musu kulingisa ama influencers egeneration yakho. Lingisa kepha emuthi verse 4 kepha makube umuntu osekusithekene enhlizweni ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula okuyigugu kuNkulunkulu ngokuba babekade beyihlobisa kanjalo besifazana abakholwayo labo abethemba uNkulunkulu. Ngikuthathela lapho ukuthi umuntu wesifazane uthi uPetru akalingise omama bakudala abakholwayo. Uthi kodwa verse 4 akahlobe kumuntu wakhe wangaphakathi. Akuchazi ukuthi awuyilungisi ngaphandle ube muhle kodwa ifocus yakho ikumuntu wangaphakathi. Uyambona nomuntu onefocus kumuntu wangaphakathi nangaphandle uyambona ukuthi noma eyilungisa ngaphandle kodwa this is not the most important thing kuyena. Into yakhe ingaphakathi enhlizweni. Uthi ke ngaphakathi akuhlotshwa ngokuluka inwele namagolide nezingubo ezibizayo kodwa kuhlotshwa ngokungabhubhiyo kuyabhubha konke lokho. Ubuhle buyaphela ngaphandle. Inwele ziyawohloka
ziba grey, iy'ngubo ziyaguga, imali yaphela, kodwa lokhu komuntu wangaphakathi akubhubhi, okuwumoya omnene, umuntu wesifazane othobekile, onomoya othule, ozothile. Athi kuyigugu phambi kaNkulunkulu. Ubuhle bangaphandle abusile igugu phambi kaNkulunkulu. Akumchazi nakangako uNkulunkulu uma sekuzosetshenziswa ukuthola ama-attention okuba abantu okungafanele ngabe siyawathola, kodwa lokhu kwangaphakathi, uNkulunkulu uyachazeka mayibona umama, umuntu wesifazane omuhle enhlizweni. Amen. Ngokuba babekade beyihlobisa kanjalo abesifazane abakholwayo, oSera babeyihlobisa kanje, babenganaki ingaphandle nje kuphela. uSara wayemuhle, uSara, ungezwa wrong la. Siyatshela incwadi kaGenesis uthiwa unkosikazi Abraham indlela ayimuhle ngayo lalize lithi leli igwala uma lizoya ey'ndaweni elisabayo lithi yeyi wena wofika uthi udadewethu, lisaba ukuthi lizobulawa ukuze kuthathwe indlela ayimuhle ngayo unkosikazi Abraham. Emuhle enjalo, ubuhle bakhe kwakuze kube ngathi akazazi ukuthi muhle kanjani. Akabuthithivate to the extreme ngendlela ukuthi ngibukeni nonke. Kwakungathi akanakile, enake ingaphakathi lakhe. Eyihlobisa ngomoya wakhe omnene onokuthula, echazeke uNkulunkulu yilo mama lo. Umenze wamuhle, kodwa ubuhle bakhe is not the main thing emqondweni wakhe. Unaka inhliziyo, ethanda uNkulunkulu into enjalo. Uthi na ukukhila bantu besifazane ekupheni kaverse 5. Labo abethemba uNkulunkulu. Labo bethemba uNkulunkulu bewathobela amadoda abo. Lento yokuthobela indoda ukuze ukwazi ukuyenza, nalento yokuyithiba endleleni obuya ngayo ngaphandle, ukuze ukwazi ukuyenza kuzomela umethemba uNkulunkulu. Ngoba abantu besifazane bayesaba, uzokhuluma ngokusaba khona manje. Mangithobela indoda izodlala ngami. Bese uSathane ethi ungalokothi uyenze leyo nto nagela. Uyawazi lamadoda kanjani? Noma ekholo yazi ajikelana. Bese umuntu wesifazane akwenzi, kodwa ukuze akwazi ukuyenza ofala themba uNkulunkulu, uNkulunkulu asoza akujikela. Noma indoda ingangijikela, uNkulunkulu othe angiyenze lento wethembekile, uzongivuza, uzongivikela ekutheni indoda idlale ngami. Babethemba uNkulunkulu oSara mabeyithoba phansi kwaAbraham bebalandela yonke indawo. Babethemba uNkulunkulu ekutheni angizukuglamorize ubuhle bami, ngigabise ngakho yonke indawo la engikhona ngoba ngethemba uNkulunkulu ukuthi anginike umyeni. Ngisenamba zalwana. Anaka check out. Ngizama ukuchazela izwi lenkosi. Umuntu wesifazane ukuze akwazi ukuyithiba endlela agqoka ngayo, kumele ayethembe inkosi ukuthi lezi zinto azama ukuyi-achieve, oyizama uku-achieve abanye ngendlela abagqoka ngaye, uNkulunkulu angambusisa ngazo. Emlalelile nje uNkulunkulu wadima, wahlonipheka. Amen. Ukwethemba uNkulunkulu kuyakusiza ukwazi ukuyenza lento. Uthi-ke verse 6, njengoSara owamlalela uAbraham embiza ngokuthi inkosi. uSara waba obedient kumyeni wakhe. Umyeni wakhe emehlweni akhe uSara wayefana nenkosi. Ngendlela abantu besifazana abavoshoka ngayo bashone phansi makunenkosi, bahloniphe ngoba inkosi inamasosha iyahlonishwa. uSara wayekwenza lokho ekhaya, hayi njengezenzo inhliziyo ibichwenza, kodwa enhlizweni yakhe wayembukela phezulu uAbraham, embona njengenkosi, eyibona njengesigqila nomaster waso, eyibona njengomuntu ongiphethe engathi umzali ngiyingane. Wayezehlisa obedient, efuna ukwenza intando kaAbraham. uSara i-emphasis ayikho nje kutheni wayembiza ngenkosi, i-emphasis isekutheni ukumbiza kwakhe ngenkosi kuvezani ngento eyayisenhlizweni yakhe uSara. Into uNkulunkulu afuna ibe senhlizweni yabantu besifazana abaganile
abakholwayo. Amen. Cela ukuyeka lapho-ke abantu besifazane. Verse 7. Kanjalo nani madoda, nawo lo wakanjalo. Akazi ukuthi amadoda awathobele abantu besifazane ngoba uNkulunkulu akadesignanga kanjalo. Kodwa uzowayala amadoda ukuthi nawo awenze into uNkulunkulu afuna awenze ngenxa yokwesaba uNkulunkulu. Just like nabesifazane kufanele benze intando kaNkulunkulu kubona iwukuthoba bekwenza ngenxa yokwethemba uNkulunkulu. Namadoda wenze eyawi role ngenxa yokwethemba uNkulunkulu. Kanjalo nani madoda, hlalani nabafazi benu niqonda ukuthi owesifazane unjengesitsha esibuthakathaka. Amadoda awaphile namakhosikazi awo nokuqonda. Into afuna amadoda ayiqonde ukuthi yebo umuntu wesifazane noma ebuthakathaka kodwa nibanike inhlonipho, usho njalo mayiqhubeka. Lokhu beyindlalifa zomusa wokuphila kanye nani. Yebo babuthakathaka, okuchaza ukuthi physically babuthakathaka abantu besifazane kunamadoda. Ngakho indoda engamazi uNkulunkulu ine-temptation yokumphatha ngendluzula umuntu wesifazane. Imcindezele, uzokwenza noma yini engiyifunayo, noma ngizomsikaza, noma konke engizoyenza kena physically. Akhona amadoda anjalo namanje. Ubusa phezulu komuntu wesifazane ngokusebenzisa ubuthakathaka bakhe umuntu wesifazane namandla akhe njengendoda anawo physically kunomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane futhi uwika ngokwalento ebichazwa la ukuthi kuthiwa kathoba kazehlise, ngakho ukwiposition ewika kunomyeni wakhe. Ngakho indoda ine-temptation yokuthi ingathi ngoba wena kuthiwa ngithobele ngizokwenza noma yini-ke, uzokwenza noma yini engiyifunayo, imphatha ngendlela ehash. Kuthiwa no madoda, hlalani nabo ngokuqonda ukuthi noma ebuthakathaka kodwa-ke uyindlalifa yomusa wokuphila kanye nawe. Ukusho ukuthi ngamanye amazwi umzalwane olinganayo nawe emehlweni kaNkulunkulu. Nizodla ifa lokuphila okuphakade ndawonye ngendlela efanayo. Nikholwa ngendlela efanayo, nisindiswa ngendlela efanayo, namukela umoya engcwele ngendlela efanayo, ninikwe izwi likaNkulunkulu ngendlela efanayo. uNkulunkulu ubaba kunina in the same way, imvuze emazulwini nokwahlula kaNkulunkulu ku-applya ngendlela efanayo kunina. Ngakho ungakukhohlwa ukuthi emehlweni kaNkulunkulu niyalingana nalo mama okuganile. Ungacabanga ukuthi uzomphatha noma kanjani ngoba uNkulunkulu emenze wabuthakathaka kunawe. Bese bala nokuthi ukuze nemkhuleko yenu ingathiwa. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mawuzosebenzisa amandla ndoda aphysically namandla authority ukuphatha kabi umuntu wesifazane, uNkulunkulu akazi ukuyiphendula imkhuleko yakho. Kodwa even more le ndaba ukuthi uzimkhuleko ingathiwa iveza ukuthi uNkulunkulu uzoxabana nawe abe against wena. Kune judgment ezoqala ngokuthi imthandazo yakhe ingaphendulwa. Kodwa maye nokuthi yini enye uNkulunkulu ayoyenza endodeni ephatha kabi umuntu wesifazane ngenxa yokuthi ibona inamandla kunaye, izwa kuthiwa ine-authority phezu kwakhe bese imphatha ngendluzula. Ngakho lento bazalwane yinhle uma uNkulunkulu eyichaza. Ayikho la into yokwenzelela amadoda okuyizwe ezweni. Akathi uNkulunkulu abantu besifazane abathobele noma yini noma kanjani bese bephathwa noma kanjani. Kodwa amadoda ayaliwe. In fact ayathreatenisha amadoda. uNkulunkulu uyawathreatenisha amadoda la. Uthi hlalani nabo ngokuqonda ukuthi noma bebuthakathaka kodwa bayalingana nani, futhi nginibhekile ukuthi nibaphatha kanjani. Ngamanye amazwi bangaphansi kwe-protection yami labo mama. Yenza umathanda nje ndoda uzongithola kahle, ngizoqala emkhulekweni yakho kodwa ngizophenduka isitha sakho uma umphatha kabi umuntu wesifazane engimbeke ngaphansi kwakho ngokwe-hierarchy ne-rank ngathi akakuthobele. Abantu besifazane bawathobela amadoda abo ekholwa noma engakholwa, bazehlise kuwona ngethemba lokuthi mayingakholwa
uNkulunkulu uyosebenzisa lokho ukwenza aphenduka amadoda. Abantu besifazane babe nendaba nokuthi amadoda abo afunani, abona kanjani, bangaphileli abanye abantu kuze kuvele nasendleleni abagqoka ngayo ngaphandle. Bagqoke ngokuyithiba abantu besifazane abakholwayo ngoba ba-concerned ngabayeni babo kuphela, abazama ukuwina i-attraction yawo wonke umuntu obabukayo. Abalingisi abantu besifazane abadala, oSara, abazisa indaba yomuntu wangaphakathi, bathobela abayeni babo, bethembe uNkulunkulu, bengasabi okusabisayo. Ngeqile leyo phathi ngifuna ukuyigcizelela manje, le phathi yokungasabi okwesabisayo laphana kuverse 6, igcinelwa verse 6. Nina-ke ngabantwana bakhe, uma nje nenza okuhle, ningesabi lutho okwesabisayo. Okusho ukuthi noma zikhona into eyisabisayo ngokuthobela umyeni wakho, wena ungazesabi ngoba wethemba uNkulunkulu. Ungesabi nokuthi bazothini abanye abantu besifazane. Abantu besifazane babuye ba-influenceane ngendlela engeyinhle, banjengawo amadoda. Amadoda nike ntshelana into kuthiwe nje ungavuma ukudonsa ngekhala. Ngihlale ngentshela sibathi kumina lapha emsebenzini, uma ngibatshela ukuthi ngizoganwa, bangibiza amakhehla amabili, very serious. Siyabona indodana. Hobuye umsusuluze nje. Engenze lutho. Unkosikazi angahlanja netheze kukhona. Mele angakwazi. Uzoqhama beshoyana bethi ususuluze ukumshaya. Ayobuya umsikazi nje ubuye ukuze unkosikazi ahlale ethukile, babekhuluma kanjalo amadoda lapha emsebenzini. Nabantu besifazane khona izinto abayishoyo kwabanye abantu besifazane. Ukuthi indoda yenziwa kanjani, ikurufwa kanjani, imanipulatewa kanjani. Nina nikholo yaniyenzi leyo nto ngoba nithemba uNkulunkulu. Anishayi ngama-tactics asezweni. Nishayi ngama-tactics asezulwini ukuthi mina ngizokwenza intando kaNkulunkulu noma lo baba ngenzani, ngimiyekele enkosini. uNkulunkulu othe angenze kanje, uyazi utheni, uyazi wenzelani, uzonginakekela, uzomsotha lo, umiyekele enkosini. uNkulunkulu uyakwazi ukwasotha amadoda angabaphathi kahle amakhosikazi awo. Then ke madoda siyaliwe ukuthi asihlale nabo ngokuqonda, athi amagama engweqile laphana nibanike inhlonipho. Kahle kahle la gama elithi inhlonipho kuverse 7 lisho i-honor. I-honor kunama level awu3 la. Ilevel yokuqala, indoda esizwile ukuthi unkosikazi ungaphansi kwami, ngakho ngizomphatha ngendluzula ngenza umathanda. Izomhlukumeza ngoba ubuthakathaka kunayo. Ilevel elandelayo, indoda engazi ukumhlukumeza kodwa izomhlonipha ke nje, it's fine. Akuthiwa thina simhlonipha, izulu asibeki kahle laphana, kuthiwa asimnikeze udumo, i-honor. Ngamanye amazwi, njengoba ebuthakathaka nje ekhathazekile ukuthi kazi uzomenze njani njengoba ebuthakathaka kunawe, kunokuthi umhlukumeze noma umhloniphe, uyamfukula. Umenza into enkulu, umenza into ebalekile. Unkosikazi wendoda ekholwayo kumele azizwe ethatheleke phezulu. Azizwe abone ngathi le ndoda iyamsusa lapha ebuthakathakeni, imbeka phezulu, iyamhlonipha unkosikazi, iyamazisa. Akasiyo inabeton unkosikazi wendoda ekholwayo. Futhi akagcini nje ngokuhlonishwa, uyaziswa. Ngalendlela makuthiwa abantwana yazisa uyihlo nonyoko. Kuyadluleka umhlonipheni, kusho ukuthi ukhuluma kahle ngomama nobaba, ubanikeza igama elihle, ubenza nje babe nesithunzi emphakathini nakwabanye abantu. Nendoda yenze njalo kumkayo, iyamfukula kunokuthi imcindezele ebuthakathakeni bakhe noma nje igcine ngokumhlonipha. You honor your wife mawuyindoda ekholwayo. Upho amen webhesi. Manje bangcwele asiyenzeni lento le. Wena ungakashadi, abangibuka abantu abangashadile. Zifake leli giya leli. Zitshela ukuthi uzoba unkosikazi onje.
zitshela ukuthi uzoba umyeni onje. Nina esenishadile azizameni. Asenzeni kangcono emshadweni yethu bazalwane. Leyo nto yenza ivangeli libe lihle. Umshado wethu ayifani nemshado wabantu abangakholwa, iyagabisa ngoNkulunkulu, ideclare ama-excellencies, ubuhle bukaNkulunkulu kubantu abangakholwa, iyahlobisa ivangeli, ilethe udumo enkosini. Amen. Asithandaze.